Awusobatho hele nje kunjalo emsakazweni eVoice FM siletha intokozo ngigama lami uThubani Vincent Honjaphe abathi umthembu umbelase undile kaligogo kanti ngibethembisile ukuthi sobe ngineqhawe lapho iwena yethu madoda eyabashaya amakhanda hele nje sasisisho sithi sizomupa yona interview sikubingelele kona umsakazo weVoice FM bafo siyajabula siyanconcoza siyabonga futhi sikumthola umuntu ofana nawe ukuthi ubingelele abalaleli beseka ngiyabingelela emakhaya ngathemba ukuthi abaphila awutshele nje umlaleli esekhaya ukuthi ubalo na esikhuluma naye emsakazweni hey angabe wenza kanjalo ayikho nje indlela engavulwa lapho kini Mfowethu siyajabula ngithi nje mina ngibongele kakhulu nje ngoba iqhaza lakho olenzile ukuthi ungenelele olomncintiswane wezesintu top 20 and wakhankasa ngempela wabadla wabashaya nje amakhanda bonke ngengoma yakho emnandi kakhulu and siyithokozela kuyimanje nje awuzwe nje hayi madoda hele nje kusho yona emsakazweni weVoice FM ake ngibuze nje mfowethu imculo imngaka wena ingani wakhetha uculo maskandi umaskandi uthi ngikhule ngawo umaskandi ngibona umculo imessage nayo yonke imculo khona ngabe uyazibhalela noma khona ukubhalelayo lapho ingoma uyuhambisane lesimo mhlawumbe esenzakalayo noma nje uyalala nje uvuka uthi hayi naye ingoma ingoma vele iphume esimeni engisuke ngikuso esimeni osuke ukusona bese yaphuma hawu madoda hele nje ngabe mhlawumbe khona okuphethe phecelezi nje imanager o mhlawumbe uyibambela kwakho uyibambela wena kusho ukuthi nje masiqasha nje sikhuluma nawe qobo ngabe umsebenzi wakho oqala noma mhlawumbe kade wawukhipha